Ngicela ke njengamanje insizwa la esencane yalapha eShowe ize ngaphambili. Umsakazo ongadumile. Ngazi ukuthi leli gama walithathapi. Kodwa wayibiza nje ngomsakazo ongadumile. Insizwa esencane iumphathi nje oyinhlelo ngoba isikhathini sanamhlanje italente akusafani nangekade ikhula thina social media ingekho. Thina social media sifice manje sesikhulile. Ama talent amaningi agcibeka kudala ngenxa yokuthi social media ingekho. Manje kune social media, kuno TikTok, ama talent ahlele obala lapha. So ke kuba lula ukuthi umuntu amayini talent ashesha vele ngenxa ye social media. Umsakazo ongadumile ke le insizwe yaseShowe. Isencane ayikathathi futhi yasho ukuthi ngeke umfazi abeyedwa ke yona. Yasho nje impela ethi hayi ngeke nje abeyedwa Nkosi yami cha. Hlaya qala nje ziyokhala nje kodwa ngazi bekugcinaphi. Oh unansi ngathi ayinankinga nesithembu. Abhaka amasi umsakazi seshila usisi. Umbone maniqeda la uyazi. Ndabezithe Nkosi yesizwe.